abantu bazodlalela kwena ngoba njengamanje vele usuyi-target. Njengamanje usuyi-target. Yabo njengoba uhleka ngaka nje khona bazokulinda noma 6 months athi umuntu ngishona kuyena. Akwazi ukuthi akayidingi indoda lo muntu. Akwazi. Kodwa wena mase usenzile isinqumo wathi inkosi usengishiyile ubabudlamini. Sengifuna ukuhlala kuwe ngigcine uwe. Sengifuna ukuhlonipha wena. Vele umncane mbali, yes? Umncane kakhulu. Abanye bazokutshela ukuthi hayi ngeno usibani enza ukuthi but ingozi ngalento enzakalayo umnyeni wakho mehambe ekuthanda emhlabeni uba nesikhwele ngawo. Asibona abantu bamadlozi ngisho ma sikholwa uNkulunkulu. But umuntu mehambe kahle emhlabeni ekuthandile kahle muhloniphe. Ngoba ukwenzele kahle. Ukwenzele kahle. Angithi thina besibuka sikubona imini lakhe ekuthanda thina sikubona ko TV sikubona kuphi sikubona ube ekuthanda lo muntu muhlonipheke ngisho engasekho. Sala sewuthi noma sewuhamba emhlabeni uthi usuyahamba ke manje noma ungasaqokile lokho okugqokile kepha wazi ukuthi mina nginomkhonyana. Noma engasaphile emhlabeni la ngokwenyama kepha imkhono uyangibheka and izibusiso sesozoba nazo. uNkulunkulu yabalwela abafelokazi. uNkulunkulu amlwela sisomfelokazi. Ngisho ngangasuka uma wena ufuna ukufika mhlawumbe uthi uzozilwela uthi ufuna ukuthi nokuthi uNkulunkulu uyayihlelela. Umyeni wakho futhi njengoba ehambe kanje naye uyaba ingelosi enhle empilweni yakho. Kodwa uma wenza thembeka uNkulunkulu mina ngeke everyone, welcome back to Sunny Live Channel. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with Mzansi trending stories. Sakhuluma ngayo bakithi indaba okudlula emhlabeni ke kukaSicebi wakwaDlamini. Abantu abaningi ke bakithi bamzwele kakhulu unkosikazi wakhe, unkosikazi kaSicebi uMbali, uMamthembu. And ke kunomunye umama ke lapha enkundleni zokuxhumana abathi ke uMrs Thabethe usanda kudlula ke esimweni esifanayo nesakhe ke uMbali. Unenye ke iministry ayibiza ngokuthi healing journey la athi khona bahlangana nabesifazane yabo bakhulume ngezinto nje ebadlule kuzona ezinzima. So ke uke wayenza nje recently washare ke istory sakhe ukuthi ke wathola kanjani ukuthi umnyeni wakhe ke ushonile. So from leyo video yakhe kunomunye ke obhalile lapha usebe wathi ngingafaka mawushoda ngiyakucela uvakashele umkaSicebi ngiyakunxusa. So ke wesephezulu bese singemali since abanye abazalwane bebefisa afinyelele kunkosikazi kaSicebi kufezwe bazalwane in as much as singeke sifake yonke ivideo but highlight siyamethemba uNkulunkulu uzoqhubeka amupha amandla. Siyabonga Mrs Jobelihle. So bahambile ke bazalwane bayakhona ke abazalwane bahamba bayakhona naye ke uMrs Thabethe bayombona bakethi ke unkosikazi ke kaSicebi bemphathele ke nezipho bampha nehagi because abantu abaningi they are like I just wish nje ukuthi ngamhaga ngimtshela ukuthi ke noma ngikudlule manje kodwa nje isimo kuzoya kuye sibe ngcono kunalokho ke esikhona njengamanje. Ngomngcwabo ke wachaza ke yena ke unkosikazi kaSicebi ukuthi akasenayo umama akasenayo ubaba kanti futhi nomnyeni wakhe naye ubengasenayo umama futhi ubengasenayo ubaba. So nje omunye besethembele komunye. So ukuhamba komunye ngampela kushiyeke isilonda ke esikhulu kuyena ke uMbali. So bakhomenta ke abantu lapha kule video postwe ke uMrs Ngema bathi hey akufanele bamtshela ukuthi akenzeni akufanele bamtshela mina ayithathele inqumo zakhe kodwa phela guys mangabe uyoduduza umuntu ukhona kufanele ke ukusho uyothi mangabe se right bese naye eyithathela ke ezakhe inqumo. Angeke bethi befika lapha yana bathi ke usemncane usazoyithola indoda ngoba abamazi ukuthi ufila kanjani. So I do understand ukuthi ke indlela abakhuluma ngayo ukuthi kumele ahlale ahloniphe umnyeni wakhe uyabo. So yathi mayise right ke bese ayidecide la vele yena shemba bakithi usasemncane kakhulu kodwa nje bebeyomduduza beyomqinisa futhi eqiniswa abantu ke abakusona leso simo noma abadlule kusona aba understand ngaphezulu
kwethu esemaceleni esisisho ngokubuka kwethu. So yeah guys, siyabonga kakhulu bakithi initiative abayithathile ukuthi nje baye khona kusho lukhulu, and bebemele abesifazane ke abaningi abebengafisa ukuthi ke baye khona. Siyathemba ukuthi ke bakithi uzolokhu ke ebangcono ngempela. Abantu bamkhulekisa kakhulu, inhliziyo zabo ke zibuhlungu kakhulu ngale sehlo ke esimehlele. That brings us to the end of this video. To leave your comment below and share your opinion. Bye.